Kanti othandweni kunjena, yazi ngisathandana nawe bengingenjena, sengikwazi nokuhleka yazi bengingenjena, ex yami ungifihle entenjena, yazi awumuntu kanti inenyembezi zenjabulo entweni enjena, cha ukhohlakele, kanti ubungivala amehlo ungifihle entenjena, othandweni phela kushiwo into enjena, ex yami lento enjena, engakakwazi ukuthanda umuntu, ndiza bayokubona thina sesakubona, ngebhadi sakubeletha nenhliziyo yami, okubuhlungu kakhulu, Uzobona injabulo yami ishintshile kunakuqala lapho ngiyobe ngibonga uMdali ngokungikhombisa indlela enjabulweni yami. Yize iqala esilingweni kodwa ingilethe ngiphelele enjabulweni yami. Yazi ubulusa ifa empilweni yami. Bangiqhathanisa nalo enginayo olusa ifa lenjabulo yami. Ngize ngiyibuze kodwa kusengeyami yonke lenjabulo echichima ebusweni bami ngiphinde ngiyikhuze. Phela nami uNkulunkulu useyangibusisa. Ungiphe lentokazi engathi iqeqeshelwe ukuthanda mina. Ishaya ngesitifiketi senhliziyo yami. Ivele iwuqede nya umzwangedwa empilweni yami. Ngathi qala ngami ukuthanda umuntu. Lokhu kusewukuqala kwisibusiso. Noma ngayisiphetho phela sihle ukudlula zonke izibusiso. Bheka mangikhala. Ngibanjwe esilevini kuvuke ikhanda ngibanjwe esihlathini ngiqatshule ekhaleni. Thiwa sithatha ukuzolunga. Bheka nawe usuyayiblashisa. Noma ungashintsha ubuso ngiyazi uzobe uyikhalisa. Ukhuluma amazwi oxolo ngiyazi uzobe uyihlanyisa. Kule relationship engikuyo ngiyazi ngisazokunyisa. Futhi uma uyibonela nawe iyangikhuluphalisa. Umhlengi Black Zeka Sithathu kuFacebook, WhatsApp 064 805 2259. Ngiyabonga. Kanti othandweni kunjena, yazi ngisathandana nawe bengingenjena, sengikwazi nokuhleka yazi bengingenjena, ex yami ungifihle entenjena, yazi awumuntu kanti inenyembezi zenjabulo entweni enjena, cha ukhohlakele, kanti ubungivala amehlo ungifihle entenjena, othandweni phela kushiwo into enjena, ex yami.